Siyabonga. Sure. Hayi siyabonga. Sure. Kodwa yazi uyezwakala ukuthi uyashima. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bagcine bewasulile amacala okushayana bebevulelene wona uNgizwe Mchunu kanye noNdunankulu waKwaZulu Natal uSihle Zikalala. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibele khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bagcine bekhumelene umlotha uNgizwe kanye noSihle Zikalala njengoba bebethimbisile ukuthi namhlanje bazoya epolice station beyokwesula wona amacala okushayana ababevulelene wona ngesikhathi bengaboni ngasolinye kuyingoma kazwelonke. Abantu bakujabulele kakhulu ukubona uNgizwe noZikalala bekhumelana umlotha. Usiyacela Nzuzu uthe kodwa macingwane umuntu engafika kushaya bese uphinde uyamncoma ukuthi khona impela okuyezwakala ukuthi uyajima. Ufane emthetho uthe umuntu onenkinga uNgizwe usuke enezinkinga eziningi kakhulu lo muntu yena owaqala uZikalala. Usibonelo kaGqohomu ocebekhulu uthe emva kwakho konke navele naba madoda yazi mhlambe lento khona engakwenza nakwabanye abantu iqhuquzela ukuthula kanye nokuzwana kwiprovince yaKwaZulu Natal. Abantu kwabafethu bajabule bashiya izimvo ezahlukahlukene. Ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.